Ya manje seliphile. Ilaphilwa khona. Kanti kuyaphi? Bathi lapho ilaphilwa khona. La. Ya mbani manje sihlanganani madoda. Lokhulumiswa umuntu wesifazane la uyolwa. Uyolwa. Uyonisebenzisa ngokubese yena ngoba kanawo umkhondo umuntu wesifazane. Nimthobele nimuzwe angahlupheki nikho. Asiphilisa abantu. Usuku wakhe igubhu namhlanje. Ngiyajolja nje ukwenzisa nabantu bakhulukhulu ngoba ufuna umuntu aphile lekho. Sithi basitshene isizwe sithi siyalapha. Ngasho umuntu ukuthi hayi lo mkhulu ngimbona ku Facebook xola abantu. Xola abantu akusho ba. Kuma. Bombes. Chama 3. Bakal basho njalo phela. Mase behlulekile ukuthi bazoyikhuluma. Kuthiwe hey. Iphepha la phepha la iphasela phepha lesami ngisafaka imithi. Iphele. Bona ngifaka imithi. Phasela. Ngoba Ibe ngifaka imithi phasela. Alo. Okay. Yeah, lelo pastor. Okay, lelo celebrate. Yes. Ready. Lapho. Manga la 1 2 3 4 5 Oh, 6. 6 okay. So 7 ngale. 7. Imithi le. Yeah. Imithi le. Imithi. Ukhothi sengibuyele eceleni. Ulula bawo ufika lapho usheshisa ufake ngoba ufana ngibhala abanye abantu. Ucheck ifoni ukuthi bangaka abanye abaposta lapho SARS. Asangole lesigodo sami. Uhambe ngelist. Khama ngelist phela. List. Usenyangeni. Ikhona la enyangeni. Kwanduke zakhale house zakhale menkofu ihlwa nyoko sona ke lesigodo esikhulu. Ehlonishwa umhlaba wonke. Esigodo futhi esihle kunazo zonke. Isikole ya mama ungithatha ngihlokolo. Isikole esinokuphila kunazo zonke. Yeah. Ikhona la. Usinto ungakalashwa. Ungakwenziwa lutho. Ungakwenziwa lutho nje uvela uphile kanjani. Uphile. Kumanje siqhubeka nokunye. Niphile lapho nikhona.